Umuntu wesilisa nje ongenamali angimfuni. Umuntu wesilisa ongasebenzi ongenamoto angimfuni. Hayi, bafakaze abanye abantu besifazane kuthiwe nje inhlupheko nje it's not an option if wena ubona ikusasa thatha. Sifane isithule thina insizwa. Mangithi mina yes nje ngumfaka Ngcobo onengane ngaphandle ozalisile ngeke ngimshade umuntu wesifazane onengane yize nginazo mina ngizoshada itshitshi sengimubi sengidegrade ivalue yabantu besifazane ngihamba ngidlokodla ngidlala ngezingane zabantu kodwa sengifuna itshitshi umuntu ongenangane sengimubi. Kahle kahle nina abantu besifazane nifuna sibe yilimazenu ngenkani. Animfuni umuntu onengqondo le nina enitshela ukuthi ninayo. Sengimubi manje sengisparka i-debate ukuthi nje mina ngithi lezi if wena umasaka ulopholo ungenamali njoba ungenamali yet ufuna umuntu uhamba nabantu abanezinto banemoto abanemali, it's fine, it's your choice. Nami it's my choice ukuthi nginengane kodwa ngeke ngimshade umuntu onengane nomunye umuntu. Nina i-real man umuntu okumele ashade umuntu onengane ezo5 from obaba abahlukene. I-real man umuntu okuzomela ashade umuntu onengane zenye indoda. Now lapho kuyi-real man. Omhungelana washada umuntu wesifazane onengane. Makuvuka nje i-debate every time about abantu besifazane abanengane udefender aze ayibhoshele just because uyazi ukuthi wathatha umuntu wesifazane onengane nomunye umuntu wesilisa wayihelela wena okuyifasa kona kuyikhulula kona. So in terms of abantu besifazane basetha ama standards for bona bafuna thina siwalandele but thina masiwasetha sabantu ababi sama animals siyabadegrade sibenza yonke inonsense le. Webafu emhlabeni wehlakaniphi wena ukhetha ukube slim okuyifasa kona kuyozikhulula kona.